Ngiyanibulisa nonke, igama lami nguThabo Ngwakanqumalo Isibongo. I'm a founder and the director of Ubuntu Movement NPC. Ngibiziwe la eBarcelona uSisi Lindiwe ukuthi ngizobancedisa, bathi kunomkhuhlwana ukuthi ngibatholele abantu abazobanceda. So ithi ngingabakhulumela okuningi ezobuntu movement, ngithanda ukuthi umuntu asikhulumele yena. Ngicela uzisho ukuthi ubani wakabani, uhlala kuphi. Mina igama uLindiwe kwakamsiza, ngihlala la eBarcelona extension 34. I-relationship yakho nomntwana? I-relationship yami nomntwana, mina ngumama womntwana, ngugogo kamntwana oshonile omncane. Okay, angichazele mama ukuthi kwenzakaleni kahle kahle nini? Umntwana bekazithwele last week Saturday, waphathwa amapeyini. Amphathe Friday amapeyini, ngamisa esibhedlela, bamthumela eFar East. Saturday umntwana wambeka ngaboma-6, kanti besekathulile vele. Ngenxa yokuthi bathi umntwana inkinga bekuyi-high blood, umamakhe bekane-high blood eningi. Umntwana ushone same day? Cha, umntwana uthi ucala ukumuzwa bekana 3 days umntwana angadlali esiswini. Okay, angitshele umntwana umzukulu wakho beka attenda ini clinic or uke waya wayobonana no doctor? Uke waya emaphupheni ePhilip Moyo for a scan. Bathi basitransferela eBarcelona ngoba sihlala la eBarcelona, mele sihambe eclinic eBarcelona. So saya eBarcelona, bathi sicela ukuthi nibuye ngoLwesibili ngoba usister akekho kwamanje and abosister bancane. Hayi ngempela vele ngoLwesibili ngathi mina hayi mntanami ngcono ushone khona. Wathi uyagula, nami kanti ngiyazigulela, azange asaya vele. Akakaze a-attend iclinic vele since asithwele? Yebo, azange aphuze pilisi nix. Okay, mara wena mawumbhekile unjani nje emoyeni or ngempilo nje kwamanje since kuvele lo mkhuhlane? Kunzima kunzima ngoba sometimes nginokumthola phezu kombhede aphethe impahla zomntana akhala. Kunzima kakhulu ngoba sometimes nami angazi ukuthi kumele ngithini kuye ngoba lento evelile emenzakalele bekanga-expect-anga naye, nami bengingayi-expect-anga. Nihlala nobani la ekhaya, uba nosebenzayo or niphila kanjani? Or la ekhaya ngihlala nobababo abantwana laba bami bayi-6. Ubaba wabo ulungisa imoto la elokishini nje. Incedo linjani leli nilifunayo la ekhaya la kubantu kahle kahle? Okay, nifuna abantu banincede ngani? Mina into enkulu bengifisa ukuthi ingayenzeka kwamanje ukuthi mane kudlule nje mangathola netibhokisi nomgodi nje for umntwana ukuthi at least naye akhona ukuthola indawo yokuphumula yakhe yokugcina. So umphakathi uresponda kanjani la kini since nishonele? Umphakathi amakomiti azamile ngoba bashilo ukuthi ngiyele kubakhansela. Ngiyile izolo kukhansela, ukhansela uthe ngize kuye Monday azongilungisela amaphepha bese uyabona ukuthi senza njani ukuya phambili. Mama umntwana, sawubona. Ngicela umtshele igama lakho sisi nokuthi una how many years? Mina igama lami Karabo Wamsiza, ngina 18 years. Okay, awungitshele mama, inkinga ukuthi uye eclinic bekuyini? Ekliniki la bekuhlala kugcwele nini bayajikisana, mina bengizile emaphupheni
Manje emaphupheni nakhona bebelobhizi bathi kumele ngi-athende i-Barcelona. I-Barcelona yona beyingihlupha kakhulu nangapha. That's why bengiyemaphupheni-ke. Uzizwa kanjani emoyeni or ngempilo nje sisi kwenzeke lesigameko? Ngizizwa ngithi phakathi, anginamandla, inhliziyo yami ibuhlungu. Angazi ukuthi nje angazi ngathini. So umntwana besomnikile igama Bese ngimnikile bawuthi ubani? Kemisethu. Ngimthetho. Khona into le boyicabanga ukuthi nje in future ukuthi angayenza umntana wakho obumfisela zona? Ziningi izinto engimfisela zona. Ufuna kwenzeleni? Bengifisa ngathi angakhula abe into enkulu nje, ngifuna ukuthanda, ngimbonise uthando oluningi. Bengifisa into eziningi nje. Ungakhala sisi. Angitshela, yini into ufuna abantu bakuncede ngayo manje? Ngisacela ukuthi bangincede ukuthi sikhone ukumfihla. Ngizokwazi ukuthi maybe ngikhone ukudlula kule nto le.